Asikubingelele sikwamukele ohlelweni lethu lomnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo well studio lapho khona sikwethulela amacika kahle abahlosile nanohlonze sikuphathele inkakha sikuphathele amagagu mfowethu namhlanje ngikuphathele ubuhle bentombi busho lutho mayingaphethe kahle ngokugugela emgwaqeni njengethayile emonto awubafowethu umfowethu kuzempilo lona umzukulu ka Bhekameva mfowethu ake sikubingelele qhawela kithi. Ngiyabingelela kakhulu kwekabhoqo sengikhona yimlo umfowethu kuzemjobo usushilo nje wangisho ngacishwa ngavuka isithunyo. Ngifuna ke sithi ukuhlehla kancane nje sibuyele emuva mfowethu ngifuna ukwazi ukuthi masikhuluma ngoAlo mfowamgube suke sikhuluma ngobani? Mfowethu nje ukusushilo nje masikhuluma ngoAlo mfokamgube suke sikhuluma ngayo ubuhle bentombi abusho ukuthi uma ingaphethe kahle obigugela emgwaqweni njengethayile emonto kanti ke ubuya lenzansi kamaphumulo eshaya moya lapha phezulu eMatimatolo kwaJombe igazi kwanhlamvu kayikhethi ngoba ishaya umzali iphinde ishaya umalume le kwangoni la ngidabuka khona ngiseMatimatolo ke ngokusenza esifundazweni sakaMaphumulo idrop engilisebenzisa kakhulu iGreytown njengoba ngilapha phezulu kodwa nje isifundazwe engoso ngiseMatimatolo kukaMaphumulo ke la ngikhona. Ngifuna sibuke lento yomculo esikuthathe yakubeke balazweni wawumuntu osumkhulu nje kangaka kusukela kudala sikhula sizwa lento namanje sisaphinde siyayizwa isukaphi singathi lisukaphi lothando lomculo? Mntaka baba uthando lomculo ngisho nje ukuthi uthando olangena nje ngisakhula nami ngisalalela kobhoti ke ababe badala ababe ngikhulisa ngisalalela umculo wabacula babedumile ngalezo zikhathi kwakusadume abantu abanjengo Babu noGabsela ongane zamfisa kukhuphuka njalo kwaze wofika umthenjwa nomzayifana eButhelezi babekhona impela mangikhumbula kahle ngisemncane ngakhula nje belokhu bekhona nguthanda umculo kaMaskandi ukuhlabelela nje ngikuthanda kakhulu ngaze fikelwa ke isikhathi sokuthi nami sengisondela ngaseGoli ngafika ke eGoli ngoba ngangumfana nje vele wayeqaqekile nje ngafike ngajoin ibandla ke la ngasekhaya larigida ingoma ngagidana lingoma nakhona futhi engomena ngayisosha nje liqavile elisondelene nje kakhulu nanegose kulisizene ezintweni ezithinta ingoma ehamba ke nobugagu bebudingeke engomeni kwenzeka ukuthi uNkulunkulu walifeza iphupho lami ngoba sathi sigidela ingoma nje kukhona insizwa ke eziwebuka kanti khona nabantu ababaculi kulabo abantu ababuka ingoma so abakwazi ukungitomula bengisondeza eduze wabo ngokubona mhlambe ke ubugagu nje bami ngiseyijongwane elincane kodwa ukuthi abantu abangitomula kwangebona abantu abacula uMaskandi kade onyulwa yenye insizwa yakanongoma okwakuthiwa uThash Mabanga eyayicula umgxobanyawo khona iqembu kwakuthiwa abadobi babantu yangidonsa ke leyansizwa le ngasebenza nayo ngaba yidancer lapha yana waze wafika ekuthenini ke noma sirecorda e-studio nami sengiyakwazi ukufaka ivoice khona lapho eqenjini abadobi babantu kwiBeking okuyilona ke ngingasho ukuthi la kwazi kodwa ukungidonsela kuMaskandi ngoba sathi sisebenza senza ama promotion futhi cishwa kukhona la koMayimayi la ngafika khona ngadibana ke nensizwa nayo eyayinesiphiwo enesiphiwo ngoba phela isekhona kadibana nensizwa ke enesiphiwo sokudlala isiginci iphinde futhi icule kodwa iyayingakaphumeleli ke ngaleso sikhathi naye yayisazama nje la yayizama khona yathi maye ngibona ngoba phela uma ubona abantu abadansayo kodwa uyabona bayadansa bona labantu kodwa ke yijongo leli ukuthi yakwazi ukungikhetha kubantu engangidansa nabo yaxhumana nami yaxoxa nami mfowethu nami yazi ngumuntu ozamayo umculo kodwa ke mina ngidlala uMaskandi bathi ngicela zimnike kahle kahle socela zimnike ngokweqembu yabona hayi ngajabula kakhulu ke mina ngathi hayi nansi ke insizwe sengizokwazi ukuthi ngisondele kakhulu eduze kwayo nami ngikwazi ukuthi ngifeze iphupho lami la kaMaskandi umfowethu kunjalo impela hayi mfowethu nami kahle kahle isifiso sami ukuthi
ngenza umaskandi la ngiqubile nje phela ngoba kumculo ngiyawuthanda kodwa kahle kahle into engifisa ukuba yiyona ngifisa ukuba umaskandi hayi sishintshelana amanamba ke kanjalo nalensizwa awusesiyaxhumana awusesiyahlangana sesiyakwazi ukuhlela into zethu saqala ukwenza ama rehearsal awu ngenhlanhla enkulu awu nje umoya wethu waxhumana nje kalula nesikwenzayo nje kwaxhumana kwamnandi awu ngazizama ke ngoba mina ngangumuntu owesethe ukubona ezinye izinto nami ngisahamba naleli qembu yabo ukwalula ukuthi ayisingene e-studio yabo ngaxhumana nabantu abathile khona enye insizwa nje owakuthiwa ubheka ihlatshwayo kodwa ke isadlule emhlabeni eyayi iphethe enye ikhampani okwakuthiwa Ithuthuka Record ngaxhumana nayo lensizwa lena hayi yasifaka e-studio sa recorder ama SAP album ama SAP yaphuma ngo2001 eyoqala ithi intandana mayiphuma abantu bakhomba ukuyithakasela kakhulu impela bayijabulela kakhulu kwaba ukuthi hayi lensizwa lana sengiyayi-introduce kuwe ubheka ihlatshwayo ukuthi hayi kunocela zimnike la iqembu futhi engisebenza nalo hawu uselibonile phela isasasa kuma SAP hayi wadonsa ocela zimnike wafaka e-studio kwaphinde kwayiso leso futhi kwayibhomu hawu nje nabona ukuthi kuyasebenza sabona kuyasebenzeka impela hayi sasebenza impela nalensizwa le ucela zimnike noMashansi umfoka kamji yakho lapha eBheckville ngabathola behlangene nayo ke nje babe hocela zimnike idlala inkostina nalensizwa ayisasebenza ngempela kwamnandi sawakhipha ama-album salosithileke nje ngangena kanjalo nje emculweni kaMaskandi ngangena nje kubantu kanjalo kuze kube manje angizange ngaphinda ngaphuma kubantu ngoba njengoba ngangene ngothando ngenza sure ukuthi awukho unyaka la kuthiwa khona umculo wami awuzotholakala ngicabanga ukuthi lokho okungenza ukuthi ngigcineke emehlweni abantu isikhathi eside kanje nanokuyimisela ke mangabe ngenza umsebenzi noma ke kwahamba saphinda futhi saba nakho ukuhlukana ngendlela naleza insizwa kodwa sahlukana ngendlela amagama ethu evele semile kungaselula ukuthi mhlambe sengathi ngoba ucela zimnika kasekho eduze kwami noma mhlambe nama ngisekho ucela zimnika sekukhona ukuthi mhlambe amagama ethu asenganyamalala yini so nje ke kwaba into kanjalo mfowethu nje ubuzile nje ukuthi ngangena kanjani emculweni ngangena kanjalo umntaka baba uthando nje ola ngithathela zongibekala okuseyilo futhi namanje orisangigcinile mhlawumbe omunye umuntu uzoyibuza esekhaya ethi nikhanda iqembu nje leli qembu alimgube vele egameni lisegameni lakhe noma umfelandawonye njengoMashansi nocela becela zimnike bobabili ama SAP sawaqamba sawakhanda siyiqembu sasenza iqembu engingasho futhi ukuthi lalo umfelandawonye kanjalo nabo futhi ocela zimnike babe umfelandawonye ukucela zimnike noMashansi kahle ngingathi lalo umfelandawonye mhlambe kakhulukazi kumina nocela la ngingamthindi kakhulu uMashansi uyabo ngoba nasekubhalweni kwengoma uMashansi wayengabibikho masipale ingoma yebo so ke kwenzeka ke kodwa ukuthi ligcine liwele ngakimi as a leader uyabona kodwa ngeke ngize ngiqamba mangangithi la songulwela ukuthi lami cha ngafika mina nombono ukuthi cha nginephupho lokuthi nami ngicula uMaskandi sasesisungula ke iqembu naye ucela ngase ngililida ke mina ngoba yena wevele eseneqembu alilida uvele elihocela zimnike shuthe wathi makhiwana indlela kwaba ukuthi naye ubamba lapha kocela zimnike nami ngisala ngapha kuma SAP ngoba indlela zahlukana si under i-record company iBula Music Recording ngaleso sikhathi masihlukana iyona eyayisaphethe ama contract ethu yabo so sahlukana i-contract ingaphelile so kwafanele ukuthi umsebenzi uqhubeke eBula ngoba sasayinile so ukuthi umuntu ozokwenza ukuthi umsebenzi uqhubekeke eBula ukuthi siqede lo mnyaka esasiyisayinile kwakuyimina as a leader uyabo so ke iqembu lama SAP futhi lasala kumina kanjalo uyabona yini niqedelana lengaka yini lidibona ngaka cha mfowethu ukukhuluma nje iqiniso into mayiseyinkulu
basuke bekhona phela nabantu abangayithanda ukuthi bekhona futhi izibe enkulu emaceleni. So ke abantu bayakwazi ukungena kulabo bantu abenza leyo nto leyo ukuthi ibe enkulu ukuthi beyichuthe amaphiko kuzingakwazi ukundiza ngalendlela mhlambe bona bayibona indiza ngayo. Yeah, so nje iqembu lama SAP la affecteka kanjalo. Akusikhona futhi ukuthi mhlambe kunento etheni esasiyibanga nocela ngoba namanje nje ngeke mina ngize ngithi ucela uyisitha sami or yena usengathi uyisitha sami. Akukhonto ephathekayo mhlambe engathi sayibanga kwaba yilokho nje ukuthi ayi nami nginezinto zami nawo nezinto zakho. Lokho kuncane nje mhlambe esingakuboni ngasoliyenye masikwenza wabe sekusihlukanisa njalo ngoba sekinterfere abantu abaningi kakhulukazi ke ababedonsa yona le ndoda ewucela ngokukholelwa ekuthenini yenza umsebenzi wami mina njengeleader uphile. Uyabo, so ucela njengoba ecula ocela zimnike ephinde edlala isiginci ngapha kuma SAP ephinde futhi enze iBaking. Yabo, kubantu abanomona kwakulula ukuthi bebone engazothi mabedonsa ucela kusho ukuthi kuphelile, yakusho ukuthi kuphelile ngoali. Yabo, barisebenzisa ke lelo thuba lelo ngoba akuwona umbono waqhamuka ngakimi lo njengoali ukuthi indlela ayihlukane. Uyabo, ingakho ke ngikusho mina kuqonda ukuthi kusho ukuthi kwakufezeka inhloso zabantu ababeze ngobubi abakwazi mhlambe ukuthi bemconvince ucela ngendlela abamconvince ngakhona wazi waconvinceka ngoba phela abantu mabekubelesele mhlambe umuntu ezokuqhamuka ethi uyabona nje ngabe ukude kabi kube awumenza u1 no2 mhlambe nawe ungagcina usubona vele ukuthi hayi khona mhlambe ngibuye ngilimaze mina la. Uyabona, noma ngeke ngiqinisekise ukuthi kwaba into ekanjalo kodwa into nami engabe sengiyicabangela yona sengiyingedwa ngoba sasingekho phela ngempela izizathu esiphathekayo esasingaze sithi asihlukane ngokwemsebenzi ngoba mhlambe nenkinga esasingayibeka etafuleni sithi inkinga kodwa kwakuyinkinga engaxazululeka if sifuna ukuyixazulula ngoba kwakuyinkinga eyayikhostwe ikhampani esasingaphansi kwayo. Uyabona, ngoba igama ocela alisebenzisa methi indlela zehlukane wasebenzisa igama lokuthi ngoba yena akarinikwa ithuba lokuthi ama SAP mayokwenza ama promotion abekhona. Yeah, sivele njengeqembu. Uyabona, kanti lokho sasingakwazi ukuhlalela phansi sikulungise mhlambe ngikufakele icomplaint mina ekhampanini ukuthi upartner wami unekhalo ekanje kodwa yena waqhamuka eseneyinqumo. Kanti le nto eyayenzeka yayidalwa ukuthi sisekhampanini eyodwa and then une contract yakhe njengocela zimnike nami ngine contract yami njengama SAP. So ibula magrelease ama SAP yenza ibudget yokuthi okay kule season egrelease ama SAP sizowathatha siye nawe eThekwini ukwenza ama promotion siye nawo mhlambe eEastern Cape siye nawo mhlambe eCape Town ngiyalinganisa nje mhlambe ngokwenhlelo zekhampani. Uyabo, and then futhi mangabe ku release ocela zimnike okay kule season egrelease ocela zimnike sizobathatha sibase kuphi na kuphi kanti ucela zimnike yena ukuthi akumjabulisi ukuthi mangaba ku release ama SAP ama SAP mangabe mhlambe ehamba eyosebenza la yosebenza khona ehanjiswa ikhampani eyokwenza ama promotion yena akabi ingxenye mhlambe yena ukubona njengendlela engathi kwenza umsebenzi wakhe ubuke umncane kanti siyazi ukuthi mkhulu. Kanti into eyayidala le nto leyana ngithi ikhampani kwakuyabelungu noma abantu abamnyama babekhona ababehleli izinto njengo WhatsApp onzimande babekhona babengawona ingcosana impela ibona futhi mhlambe ababethatha kakhulu inqumo kodwa babesebenza kakhulu. Angithi mangabe kwenziwa ama promotion angithi ngibona njengamanje ngucrawl. Yabo, njenge crawl ambassador yonke into engiyenzayo kufanele ngiyenze ngucrawl. Uyabona, yeah, so nekhampani yayisebenzisa ukuthi siyo promote ama SAP okay obana ama SAP bedonse iCD cover naba abantu esibadingayo
ucela akekho kwi-CD cover ngesizathu sokuthi utholakala ngapha kocela zimnike so ikhanda futhi eyikhanda so ibisithi ikhampani okay naba abantu esibadingayo esizopromotha ngabo le brand so kusho ukuthi begcina sebebona isidingo sikacela singekho ngoba kunabantu abakwi-CD cover lapha okufanele ukuthi kube yibona esithi nanka masithi nanka ama-SAP kuvele esikhulume ngabo kuvele bona so ke wayesala ngaleso sizathu leso futhi masithi ipromotion iyaqhilaza ngoba ayikukhokheli uyabo sokuhamba uadvertise umsebenzi uperforma mahala ujuthwe ikhampani ukuthi vela kubantu ukuze ama sales ezokhuphuka kodwa ama sales bese khuphukile sesihola sasihola ngendlela efanayo mina nocela icontract yethu iyayithi 50-50 so ngakubona esebenzisa isizathu esingenasidingo ngoba mase kuziwa ngasemalini akukho la affecteka khona uyabo ingakho ngithi ngagcina sengisothi mhlambe khona abantu abangenelelile ngendlela engekho right ngoba le yanto sasingakwazi ukuyilungisa uhambo lube lude kakhulu kuMaskandi sakubona udlala nezinsizwa nje iningi ufuna siqale ngomdlalo wakho neNdidane nibanga icici ngendlela siye sizwe ngayo mhlawumbe lapha ngizolithola iqiniso ukuthi kahle kahle leli icici okwela kabali cha mfowethu yile libanga lensizwa nje ukuqala komdlalo kungesikho ukuthi kuyaliwa kudlalo kodwa nje siyabona umdlalo wami neNdidane kwakumdlalo ngempela uyabona umdlalo masikhuluma ngomdlalo kwakumdlalo ngempela kwakungeyona ingxabano uyabona kwakuyingxabano kodwa kumuntu obukela kude nongawuqondi uMaskandi yabo kwakumdlalo umdlalo owawusukele umgqumeni benza lokho ababekwenza neNdidane engeke ngize ngisho ke ukuthi kwakumdlalo khona ngoba anginawo ama details akho ukuthi kahle kahle kwakuyini ngizokhuluma ngalokho kwami iNdidane yayihubhana nomgqumeni masibuka emehlweni abantu sabantu sibuka ngendlela ababenza ngakhona ngendlela ababetalabhana ngakhona ngeke ngize ngithi babexabene angazi njengoba sengishitha nginawo ama details kodwa into eyenza ukuthi kuze kugcine sekunomdlalo ophakathi kwami neNdidane nangoku uNkulunkulu esesidumaza esesithathela ibhova ngale ndlela lithatha ngakhona umtshengiseni wasalade engwane engasekho umuntu azongcweka naye kanti wayeseze wayibona ukuthi unamandla kakhulu mangabe kunomuntu angcweka naye uyabona so weza kimi umtshengiseni wawucela lo mdlalo ukuthi ucela ukuthi kube nomdlalo ozoba phakathi kwami naye ukuze abantu bengesubhoreka ngoba yena sebemjwayele ukuthi mekhiphile kusokukhona insizwa ayinyakazisayo uyabona ngawunqaba mina lo mdlalo ngoba ngase ngathi ukudlala nami nebhova ngendlela esadlala ngakhona noma engekho ke phakathi kwami nebhova waya komunye wayocela umdlalo sashalenjana nje engomeni kwaba khona izinto ayishoyo engazange ethi ngisho kuwe uyabo nami kwaba khona izinto engiyishoyo engazange ngithi mgqumeni ngisho kuwe uyabo kodwa zagcina zikhomba ukuthi vele sabantu angathi banocopho sagcina ke sabantu nje abatalabhanayo kodwa futhi abangabi nankinga mabehlangana yabo abaxoxayo nje kube mnandi uyabo so ke sawudlala lo mdlalo loyo waze wafika futhi kubantu bazi ukuthi uAli nomgqumeni kunento ethi abezwani uyabo ngenxa ukuthi babengenalo ulwazi kahle hle nakhona futhi ayingekho into ithi asizwani kodwa nje kwenzeka ke saphoselana lezo nselelo lezo hayi sekukhulunywa nomgube so